Are you the best? Compete with the best. If there is no best, be the best. Best Radio, the new kings of the area. Welcome to another beautiful poetry sessions live on Zululand studio as a courtesy of Best Online Radio. Kwenzaih, Zama, Ngubane, also known as the Short Shanders, bringing you a beautiful session. But anghambi ngedwa ngihamba nensizwa yakambatha bathi Mahewu. Yeah, man. But it kinda cool, man. Man. Thank you so much, guys, for following us. Lapana Gwe Best Radio 909, and I thank you so much for following us. Lapana Gwe Zululand Studio TV. Ikamalami ngoMahewu wakwambatha. Umthiyo sonke ukumbi namagwala nasetene nesandla mina ngiyena lo mfana ngakudla fish lo. Kodwa khona ngithanda ama fish and chips. Mfana ngayihlama yenkungu. Kodwa khona ngathi adle iKentucky. Lo ngithanda ngakhona ngithanda njengoshukela ngokhotha phansi. Yimi nani sime kanje. La sikhona namhlanje sila Nhlungwane la sikhona. But sizonshaya le is the first episode eyokuqala. Kahle ama highlights la sonitshengisa ukuthi lento izohlezi yenzakala now and then. But okwamanje nje siniphethele abantu abawu2 is a 2 genre, right? Oh yeah. Yeah, 2 genres. So we have 2 genres available today, which is going to be music and poetry. So sizobesiza ukuthi Imbongi mapha amazwe anokucula zibesiphathele wona, but also sizwa the same type of poetry sizwa ku-music ohlukahlukene. So today kuzobe kuqala music. We are hoping ukuthi Sindi, who is the founder of Poetry Sessions, uzobe eqhubeka lento unyaka nonyaka. So on my end, my first contestant is going to be Lil Cozy. Ogama lakhe is Ayanda Mkhize, who started music on 2021, has released already more than 2 songs. Ntombazana yabantu bazokumangaza yo mina ngabafethi ngamfana nezimbongi mafethi amaciko bathi ifuwazi ukuthi usiyahluleka ukukhuluma awuhambe uyobheka ngale mawuhluleka ukushela awuhambe uyobheka ngale mawufuna ukushintsha imood yakho nginayo imbongi la izimbongi zikhona ngithembile saluthi thubona bafethi bashaya nje khona bashaya umqhele whatsoever Imbongi Yensele ikhona izonitshengisa ukuthi niphathelene kwamanje izobe representa uDJ ngibingelela ngimbongi Yensele uzwana uma ngethu untshosho Yensele umafavuke ngizonethulela inkondlo engaphansi kwesihloko esithi asiyiqalele phansi yena uthe angiqale phezulu ngikhiphe phansi inkinga kahle sebelahla ithemba lalahleka mhla kutholakala ukuthi kwawona imbala abakazidodlo bayabandakanyeka ekuhlukumezekeni kwabantu besifazane sekukaningi isihlukumezeka sibekezela sithule sinethemba lokuthi bazoshintsha konke kuzolunga nangu sisi lapha eceleni kwami uyakhala ukhihle sanandi ucela usizo ngapha nangapha kodwa amazwi akhe asamile ekuthenini ngiyamthanda angeke ngimyekiswe izenzo zakhe ngisanethemba lokuthi uzoshintsha konke kuzolunga isipindi esingakusithathaphi sokumbeka isandla ngisho sekhala umbeka isandla laphambi kwabantwana uthi abafundeni uthi abathathe ziphi iyalo lapho kuwe kube nengozi enkulu kwezothando ikahle kushayisana inhliziyo yesithandwa sami nezithembiso ezingafezeki namhla sifunge izethembiso zazithi okubhediswe ngomlomo kuyolungiswa ngomlomo ngiyomthanda inguna phakathi umlimazelana usamdinga umhlukumezelana kungakwazi ukuphila ngaphandle kwakhe uthakuhloniphe kanjani uthakuthatha kanjani njengomuntu phela wena usuphenduka isilwane ebusweni bakho ukuthi njalo makuphamka wena kumele aqala atatazela aqhamazela ashawe luvalo lumkhipha phezulu aqala axolise ngisho ngonanga uthini nembeza lapho kuwe kanti wena unalo yini uzwelo khona besithembile futhi besilindele ukuthi abadala bazoyiqaphela futhi bazoyilandela kodwa phephethe esweni uselahla ithemba Imbongi Yensele yabona mfethu izulu sidida mina sidide nawe vele sisidide sonke vele sidideke nje kube ngathi sididekile bafethu sibonge kakhulu ke Imbongi Yensele yoyena lefike yathi nje phephethe esweni ubona ukuthi into ekuphinde yenzeke leyo mangangikholwa mina buza mina mangangikholwa nami ikhona intokazi lapha nathi ikhona la yakuhlephulela phinda kushiya womile umanzi unjalo okay fine asenze kanje lesiye lapha Imbongeni Yakowonkosi yabona na only guy gonna came in la afika hlephulela sitshela ukuthi kahle ezulwini siphila kanjani angithi mawuza ke mawufuna ukuthi ungazi izulu woza nezulu
Siphuze isiZulu khona sokhuluma isiZulu danko lapho man ngikuyale kaningi ungangilaleli ngilibeka kodwa yazi ngiye ngihleke kancane mangibathe ngiqalaza isiphetho salempilo ephilayo mntanami ngibona isiphetho kuyinqabana nezimpilo asithutha ziholwa ngemhlophe phambili ayisuka kulungile utheza umqokolo kodwa isigcino uzokholwa ngameva ngiyakutshela hayi ngoba ngikusongela noma ngihlanipheka kangakanani mina ebuleni bami kodwa phela khumbula soze iqila zikhothe emhlanje ungangibona ngihlekisa kancane njengohlanya kodwa nengqondo yasebenza phela ngoba konke okuziyale ngikunika zona ziliqiniso akhona okodwa ngokubona kufezeka ufakazi balokho amazama ohlala enkento ezendlebeni zakhe imihla namalanga namhla uphambukile inyathelo ngokukhulise ngayo njengomntwana mntanami kulungile mntanami hambe kwanhliziyo ngise kodwa ke ngilalele kokugcina ngikuluma indlebe ngalomzilo osuqala ukuhamba ukuthi lapha nofuna ukuya khona emjoleni akunalutho olitheni ngaphandle basetilongweni lobuhlungu nokujivaza kwesimilo maqedwe isiphetho sebekufeni nakuba ungihlamuka namhla mntanami akunandaba kepha ngifisa uhambe sewazi ukuthi ukuphanga umdaka akukhokheli ngoba impilo iqala phansi wenyuke nawo njalo esicongweni futhi ithuna kuphela liqala phezulu ushone nalo phansi emhlabathini ngakho qaphela lempilo ephilayo ingafani no kwenzeke emalibeni khona ngiyakhumbula ngikufundisa ukuthi akulona icala ukuhluleka iphutha ungazineki ithuba lokuzama kodwa ngalokho ngangasho ukuthi ayidla magalani ishiya umzila njengoba sewenza nglamalanga nakuba usubona ngomopho mina ngiwuhlaba inhlaka emntanami ngoba bengidonsa ngendlebe imihla namalanga wena waqoma ukuhlonga ndlebe mina ungangishaya imkhuba nakuba usowonke uchaza ukuthi uhlolile imamba yalungile hayi ilungile azilimeze etsheni kulungile jaka amakhwapha alihlaza kodwa uma lempilo iphuthuma iyokukhumbuza ukuthi akwenzeki umntwana asikumambe ezinyawo engaqalanga ngokukhasa hleze usuka ukamkela ukuthi ngaphansi komthunzi welanga konke ngesikhathi sakho nami ungabekezela ngeke wajapha ngiyakuthembisa noma usuvuka indlobane kumina mzala wakho kangimangali ngoba ubeqinisile umlomo ethi ngekhathi zokugcina izinto zoshintsha nosiko impilo lobonakala ligoquka mntanami ngiswela amandla kule nyatho la ngabe ngiyaguqula ubona ukhanya okuflathelayo phoke kanjani hleze ngumfuziselo wenkanyezi ukuthi nxa kufuka ukhanya zona bese zanyamalala mina ngikufisayo ukuthi uqaphele lempilo ephilayo engakushiya enkundleni njengenyanga isala shashalazini makufika ukukhanya kwelanga badla majesu nokombo sekababa mfunga phekwe yalo zami enganginika zona wayigqiza qakala kepha kunalokho zaphenduka ithuna eligaqela ukuphila kwakho mntanami ukuthi awuyukuthola kuthule empilweni yakhe inqobo nje iyalo zami usayishaya indiva angiqalekisa injabulo yakho mntanami kepha ngifisa uhambe sewazi ukuthi ukuphanga umdaka akukhokheli kulungile ngane yami hambe kwanhliziyo ngise mina sengicela ivuthiwe thambo lami Imbongi Yakowonkosi sikubuza ukuthi are you the best bese to compete with the best if there is no best be the best lana sibetheke imbongi uXoliswa Khumalo umfungwa uzoza njengamanje ke la ngaphambili nanaye ukuthi azoyibonakalisa and thank you so much for tuning in, thank you so much for following us, and thank you so much for choosing us lokhu nibhizinethi nje hayi na sikhona sanibuka and sinibhekile yeza ngentokazi la esuka le kwaNongoma yathi cha sheme ngifuna nami ngizoyibonakalisa la ukuthi nami ngayenza lento le ngahlulo bani kanti who am I abakithi ngishayile ihlombe nimbonge bafowethu nimsalute ngibuyisa abantu abashashabalala sibhekile ashabalala amathemba abazali bethembile ukuthi la kwemntanami sengibeke ithemba lami nguwena sisaleketeleleziko ibhoda lisayezika silela uze kushona ilanga mfundi ngemfundo khezela Khanyisa ubani iyasho inkaba mdala ethunjini ithi semhlabeni la gcwele ilingo bambe izingelayo ikhothe engayikhotha ikhahlela kule nkondlo ngikhuluma nomatileshini othisha babazi othisha bangabazali ukuthi otomatic nasibindi isibindi sokusicela uthando mfundi ungalingeki wadidaliseka banathando labagcwele enkanono bafuna ukukubuza ukuze ufunde ngayo indlela ezothando unakhumbula esikoleni la uze la ngikhona uzophendla indlela ebheke emendeni kodwa uzophendla indlela ebheke ngale nkondlo ngikhuluma nomatileshini njengamanje bafethu ngelaphana embongeni thank you so much uXoliswa Imbongikazi khumbula ukuthi uma sekunukazi kusesekiwa kwenye ijando kusesekiwa esifazane njengamanje ke zotuza laphana ke uKhanyisa Da Poet bambalana
Khanyisa Da Poet. Lokhu ngicoshe ngendlela kwasekuthiwa ubaphathele ufika ubanikeze lo mphako phambili. Selfili izwe sesiphila nje kuphela nokufa sakusabi ngoba kudala safa thina. Nanku umbhalo. Izinto zihamba ziyasijikela thina sesiphila ezweni elingalunganga. Amadoda asephenduka izilwane kubantu besifazana yahlukumeza. Awahluleki ukwenza okungalungile kodwa emakhaya wakhona ukwenza izinto ezilungile. Nanku umbhalo. Izinto seyijikile laba sebebalekela isizulu sabo namhlanje. Ngike ngahlangana nomunye usisi ethi mina kwelakithi ikhaya kangiselutho. Noma sengaphumelela impumelelo yami kangeke mina ngayibonakalisa ngokusiza ilakithi ikhaya. Ngoba bake bahlangana ngami ngomalume bengabanikeza ukudla. Bathiwa ngimvulela amathanga ukuze bezokwazi ukulala bedlile. Nanku umbhalo. Izinto ijikile. Savumela bohlanga bengene besiphathe kwelakithi kwaZulu. Namhlanje akasinamathumba emsebenzi. Nekufanele sikwazi ukulala sidlile kufanele sihambe siyocela kubona. Kanti kwenzakalana ake nisiphenduleni. Nanku umbhalo. Kuphendula omunye ubhuti ethi ngathi icala ulibeka kuthina kuphela. Nalabo abanecala ngoba kunezinto abazenza kodwa bayahluleka ukuzimela ekugcineni. Labo bakwazi ukudayisa ngeingane zabo bakwazi ukuthengwa ukuze bezokhipha ingane. Mina ngike ngadlula kwelinye ihlathi. Lwaselimemeza uswana luthi mina ngilami nakaninayo ubaba. Kangilankinga ke nowami umama ngoba wakwazi ukusidela mhlazane ngishiyana. Nanku umbhalo. Kukhuluma esinye isiboshwa besikade singaphakathi sithi ngihlezi la ngihlele ishumi leminyaka ngoba ngahluleka mina ukuzikhulumela. Bathi umlomo oyishoba lokusiphungela kodwa mina ngangiyokwenza njani ngoba ngehluleka mhlazana inkantolo ibhekene nami ngecala engangalazi kodwa ngakwazi ukuthi ngihlale iminyaka engabashumi amathathu la ngaphakathi. Nanku umbhalo. Izwe lijikile zonke izinto sezenzeka ngenye indlela ngoba nezigilamkhuba seziyazenzela. Basitushela ezikoleni bethi asiyofunda yiluphi ulwazi esiyoluthola ezikoleni ngoba namhlanje ngisho ufica belungu bebaningi ngeke bakwazi ukujikela bekhuluma isiZulu kodwa nina mekufanele nihlezi nibaningi nigcwele indlu mekufika umlungu eyedwa nonke seniyozama ulimi lwesilungu kanti kwenzakalani. Nanku umbhalo. Bathe nawo basiza mina ngisayibona into engisengiyisiza ngoba nalabe ngithi angendlala ngisancengile noma ngangidlulelana. Nanku umbhalo. Niphinde nisho futhi mase nimele ngendlala kodwa ngendlala phezwa lapho ngandlulelwe khona. Khanyisa Da Poet, imbongi yamagama. Ezinye ingoma ukuyibona ukuthi ke yabona le ayisasuka ekhanda ayisayisuka straight enhlizweni umuntu utshengisa emotion yakhe ngendlela azizwe ngakhona. Ibe nezinkondlo zakhona uyabona ukuthi ubuciko obudlalwe ngabo la kubethwa ngangemzulu nangabayenda. Thank you so much for following us and thank you so much for tuning in and thank you so much for having Tina as Zululand TV working together with the best radio. Sikhona just to give you nothing but the best. Guys in ngingalinga nezimuvu ngingalinga nezinyakaza ukukhulu esinibekele khona njengoba sila la sikhona la khona ngazi kahle khona ukuthi nawe uzofisa ukuthi ube khona khona. Sinama artist kune-artist already lizokhipha ngekudala lizoza nalo fike liperforme lana. Sikhona kunayo laphana-ke uDhlamini uDlams ozoza la ezositshela kabanzi ukuthi kahle njengoba i-live isiyenzakala lana isizohlezi yenzakala lana ikona kuphi okunye fanele ukuthi-ke sikulindele. Usindi bakithi the former not to mention the former ngizosho ukuthi the founder or umuntu ophiwe le nto lena wathi yazini ayenzeke sibone ukuthi ayezekwazi niyenzeke ukuthi ifike la esifisa ukuthi yenzakale khona. Ongenzeka nawe uthi usemazweni uphusha lo kushikashika no siyacela ukuthi nize nizongenelela nilekelele. Bafethu angizi kude ukhona uNonjabulo imbongi encane elandelayo kumanje and bese siyawa lapha nge-artist bese siyeza kahle sintshela ukuthi kahle umsuka walento lena uqhamuka kuphi and usuka kuphi. Thank you guys, sibambe kanje. Mina ngifise ngabe ngizilalelile iseluleko sabazali kodwa ngakhetha ukusikhohlisa ngokuthi nginamalungelo buka manje ngiphelelepi ngiluthwe abangani ngaphenduka umzulwane unondindwa ngilala nezinjinga zamadoda nezincinza zangikhipha ingqubazane kodwa baqinisile mabethi kusengezimithi yobuka manje tsheseka ngomunye umhlathi lalulasa ugogodile kwezemfundo ukhomba ngophakathi uthunga amaswe njengenalithi mngani mina nawe besiphila amawongobongo kodwa buka mina ibilisi ngikhehlezile ingiphendula
isipawe ngamathambo buka kwamanje ngiphila ngemshanguzo impela uze uhlelele ingomuso mina kangibalalelanga abasali bami baqinisile mabethi ingomuso lihlela ngumninilo lihlela la kusakhanya ilanga kungakahle ilanga lingakafiphani amathunzi namayezi engakanqunda amehlo hlela uhlahla indlela uhlukanise ngoba kukamhlaba la isilinge sengizenze kulomhlaba kwamina ngiyazesaba mina ngifise ngabe nesiqu semfumtho nginophela kolwami unyanyavu kodwa ke ngizothini ngoba ufuna ukutshalile kulomhlaba ilanga nenyanga nesikanyesi mesiyalumhlabathi umhlabathi ushine ndivakithi sena uphephe igazi bekumnandi ngisatshakadi lisokwenkonyane ngiseyisilomo kodwa sengiswakile ngindlovukazi yasesheba kusinda ngebethole kodwa sengibanga nesibi isifiso sami ukuthi engabe ngibalalelile abazali bami nami ngiyafisa ukuba nempilo enhle kulomhlaba mhlaba uyahlaba mhlaba ngihlulekile mhlaba ungibulele isifiso sami isifiso sami isifiso sami kuqala khona la ekhaya Esidlulubaneni and I thank you so much for the great music ever composition beat making bafethu angazi ukuthi ngabona ngithini futhi ngiyazi ukuthi yonke lento leni iphekwe khona la ekhaya Nhlungwane la sikhona baqala basirepresenta for sure ngiyazi ukuthi ezophele lo nyaka bengasho ukuthi sibheke eDurban Thekwini or sibheke lapha ke kwa eJozi kwanyama kayipheli phela namazinye endoda. Thank you so much guys. Siyathemba ukuthi nizohamba nibuye nayo ingakafiki ngakatshela ukuthi nomonetwe kuphondo for sure seninominatiwe and manje sisaqhubeka Imbongi ebhadla Amaqiniso bathi ukhuluma amaqiniso odwa ngifuna ukwazi ukuthi uma sefikile lana uzokwazi ukuthi afika asho igama lakhe ngokuqinisekisile ukuthi igama lakhe la ngempela noma uzodeshana kababa wakhe nabamama wakhe siyathemba ukuthi ngoba namhlanje kunamhlanje amaqiniso odwa sowezwa njengamanje danko silambatha sasuka ngeliphezulu igiya saphikelela khona sajubala la sashiya belilizela bencumile bezigqatsha ngathi kodwa silambatha sifike bebaningi befikile ngesifanayo lesithu bebengasekho abazali besikwenza besingeke sakhuzwa basididile ukuthi sakhohlwa nesakuzela odade bathathwa izimoto uma ngijeqeze emuva imithwalo yayisobhokweni uma ngikhumbula kahle kwasekuseni lapha izala mina ingiphi umphako weziyalo nezibusiso kokugcina ithi mntanami ngabona lapha esukesini sengibhakishile ungakhohlwa ukuvula ephayitheni eseceleni phakathi kunencwadi engcwele izokuba uphila umuhla ngebezana nezivunguvungu endleleni ngamanje ngisakhumbula amagama entobedala asekeleni ezendleleni so ndiya ngibhala leqondo ngisembhedeni wasesibhedlela ngiphilile abahlengikazi bathi kuncane ukuphila kumele ngiswendlela ukutshela shengo kuthiwa ngeke ngisakhona ukuncedeka kunesandulelo yazi nginamahloni okutshela ngabona ngathi uthi iguni nanje besiphume ebusuku obhuti abadala besibiza ngamakhwela izimoto besishintshanisa ukudla notshwala besithengela thina besiyizinja sabagibeli kulesi sitimele besisigibele egcineni basigibela mawami bekudideka bheka namhlanje I'm pregnant my son will stay for a little time kwibhodlela his name will be Yamkela ngicela umtshela ukuthi akokwamkela lesifo sezophila nasunguna phakathi bese futhi uyangixolisela Imbongi ebhadla Amaqiniso ngamazwi Kasinda mondolo khona manarana shana neyakhasania uSindi Imbongikazi intokazi ke lezo ngena njengamanje na thank you so much ukuthi yona thathela zosibeka la sikhona njengamanje khumbula intokazi leni kwazile ukuthi hambe izifike eDurban Thekwini yahamba ibisiya le eJozi kwanyama kayipheli phela namazinye endoda bayibuyisa bathi man kunentokazi angwazi wayenze emsamo la sikhona njengamanje kuyiyona ntokazi sovala ngayo sithi Cinderella ageze la ngaphambili ezozivalela bafethu siza ukuthi wona muphi lo msoco izoziphi lezi inongo izoziphi lezi zinto akasiphathele zona namhlanje sesivala guys thank you bangihlekile bengizama ngandlela zonke ukuthi ngingabi inhlekisa kodwa kuvele kucaca ukuthi nginhlekisa abantu basizakala ngento encane ngamhleka kanjani umuntu ohlembuya ukuthi bangihlekile noma senkhala baqhubeka bahleka ukuhlupha kwami kubaleki imvumo ukuthi bangihleke noma ngilambile ngicela usizo ukhiphe bahleka labantu abazimpi ukuthi emadolobheni behambe ecela imali bekhosele phansi ezidongweni nabo bayahleka njengoba nami ngihleka ngome phambi kwenu abanye beni bathi ufuna imali ethu wavalwa yithi namehlo umuntu omdala methi mntanami ngisiza ungikhiphile imali emshinini onicabanga ukuphakanisela lo mama ngoba ecele wena ingubuye wakuthemba kanti akazi uthemba into engathenzwa ngisho umndeni wayo bese uhamba uyohleka nabangani bakhe emakhoneni ithebo choms nakho ngizamele ngingedwa kanti awazi wenza isono bangihlekile bathi ngithenza ngcono bayofa behleka ngobuhleka bakwenza kungafanele makumele ikhalo bona bayahleka
noma ngigqokile bathi wasagqoka kabi ngibatshela ukuthi mina ngigqokela ukubuka bese beyahleka noma ngigqoka amanikiniki mangifihla umzimba nje kulungile ngifaka isicathulo esitshekile mangizofika lapha engiyakhona kulungile imizi kayifani mina ngiyalala ngingadlile kube ngenhloso kepha kuku bona bakhuluphela umzimba ugcwele amafutha lawa sebiza ngishayitolo bangihleka bathi nginestress yebe nginaso sokuthi angazi ngizolala ngidleni umndeni wami ngiyafisa ukukhipha kulolu sizi kodwa kanjani ngani ngale nkondla ngikhathalele kuzelwa angidingi ezololeni ngoba ngiyoqhubeka ngibe inhlekisa ngisho ngasafanele bazongihleka ngisho senginemali bethi uyamkhumbula nefaka isicathulo isikhomba yonke direction kunzima emhlabeni bangihlekile baze bahleka nabantu abahle emgqonyeni msiza uma ehluphekile ungamvumeli edle emgqonyeni phambi kwakho angisho ama-homeless anawabiza ngorambo nithi awasabi nokulala ehlathini phansi kwamabhrintshi abafani abantu urambo uyadla uyageza uthola imali mina ngidinga ezololweni ngoba ngiyoqhubeka ngibe yinhlekisa ngisho ngasafanele wangihleka ungihlekile nakusazi usazongihleka inhlupheko nosiza sikubizanga kepha kuyifile khona makubala sithi sifuna ilanga ukuze sizofudumala kuvele kufika ukubanda nemvula siyobalekela kuphi ngoba namakhaya kasinawo kize lezo ndongo engihleli kizo ngivele ngathatha ipeni nephepha ngaloba inkondlo ngatsheliza ukuthi bangihlekile mina nginankinga nani nihleka izinkinga zami inkinga ukuthi kuzoba nenkinga noma nizoba nenkinga kuleyo nkinga iyoxazulula ubani ngoba sonke siney'nkinga zethu uSindi Imbongikazi Ulundi olumahlihli kwadini isikole bathi icikoza ngepeni nephepha Are you the best? Compete with the best. If there is no best, be the best. Best Radio, the new kings of the airwaves.